Yabo? Yes, Angithanga yes. abafazi abanemali mina ngalesa sikhathi. Abafazi bama-politicians nani angeke ngibachaze ukuthi usibani bani. Yeah. Ngiyababona lapha abanye bachaze my wife bashutha iy'thombe lapha kwi-SABC 1 ngithi ngadla lapha. Mana Ngazalwa umuntu wesifazane. Wangilahla ngina 2 hours la with. Kadoda omunye mama wamkhulisa usizakhe. Washona. Kwenzeka kwalahleka ibhayisikili next door. Bebengibiza ungcapho. Uyawazi ukuthi ungcapho ngichaza ukuthi ungcapho isikhithi. yes. Ngicela ukuthi uma avuke emathuneni azongivulela lesicapha ukuthi ma ungasivula lesi sicapha ngihambe angeke ngiphinde ngibabone bonke laba ngeke ngiphinde ngibuye. Amalokuzana amabhodi lapha. Zoso. Uyazi lo muntu unebhizinisi lokudayisa isex lo muntu. Hayi bona manga. Lo muntu lo udayisa isex lo Hayi muntu. bafethu angaphumi la. Angidembona nje engathi uthuqika intuli nje. Ngobe wabaleka lokushona idlozi. Oh yeah. Lo muntu lona uyathengwa, uthengwa abantu besifazane abaneyinkinga ze-sex bemthenge bebese ezolala nabo. Yabo. Ngempela mfethu Unalelo business. Cha, akuwona manga lawo. Okwenzeka kudala. Ngishadile manje nginomfazi nginezingane. Oh. Ngangikwenza kudala ngisaphanta. Oh, awudayisa ngomzimba wena. Omahosha kahle kahle. Vele. Wawuyini? Ngangisifebe. Akuyena umuntu lento la. Umsebenzi wami kwakuchamisa abantu besimame. Angisakwenzi kodwa lo ngashada ngiright. Asibuyele kuwena maqinqo. Hayi mana hayi ngaqale. Sobuya. Yes. Mana mfethu. No, mana mfethu. Asinalo ulwazi mfethu. Sobuya kuwena bra. Alright, sobuya kuwena mfethu ne. Sobuya kuwena. Mana wawenza kanjani? Wenza kanjani? Into yakhaya. No, umsebenzi wami. Mana mfethu manje manje. Yes, wawuyini umsebenzi wakho ne. Sobuya mfethu kumacingwane simbuze kahle yabo. Yeah, ngicela mfethu ubambe mfethu ne. Zoso hlala kuye. Udayisa isex. Lalela. Yebo. Ngangidayisa ngesex. Yeah, woza mfethu. Kodwa ufuna ukuchazela ne? Yes. Ukhona amadoda la eThekwini la. Yeah. Acanga ukuthi azophatha abafazi abayi-10. Yeah. Eyi-1. No, umsebenzi wakho lo wawenza. Lalela. Ngizakwena. Alright. Bayibiza isithembu. Yeah. Bufebe le. Yeah. Yimina kusho mina. Oh yeah. Ne? Umfazi uyavuma ngoba nginayo Qhubeka. Ifebe bafethu uthi umbhemi ifebe abantu abanezithembu. Ngingancamula. Alright. Nginitshela iside eningalazi. Umseleko nje sho. Nginitshela iside eningalazi. Ngiyangivumela. No, qhubeka uchaza. Yebo noma cha Hayi no, uyangivumela. angivumeli mina. Kuthi ngikutshela iside ongalazi wena. Yes, angikuvumeli wena chaza wena ngokwakho uthi umuntu onesithembu. Uyisikwara kanjani umuntu onesithembu? Ngoba la mfazane bashadile ibona babuye bazothenga mina ukuthi ngibachamisa. Hayibo. So awuvumeli wena ukuthi ngitshele ukuthi lento yenzayo khona iphutho lenzayo la somewhere. Yes, so awuvumeli. Mana babekuthenga liphi mnganami? Ngizwa. Babekuthenga liphi? Abantu abaganiwe ne? Abantu abasesithenjini. No, there's a website la uthenga khona ukuthi look at umahosha lo ngangi umahosha. Oh yeah. Yabo. So bengena ku website njengoTinder. Ikhona kancane. Uhleli nomfazi wakho unoTinder la efonini ngiyakutshela ngitshelwa yimi. Yeah. Bona abafazi abaningi uhleli unoTinder la uthi efonini. makhamena umfazi uthi azokhokwana ngathi wena athi enjoy. Akufuna akavumeleli Manje mfethu mana fethu. Ufuna ngime ngeenyawo manje. Mana fethu. Abathi kunzima fethu kumina ne. Unomuntu wesimame. Mana fethu wena kwauba kanjani fethu wawuthengwa abantu abangakanani mhlawumbe ngosuku. Uthinta umahosha umkhelo wami. Mana fethu wawuthengwa abantu abangakanani wawenza njani fethu wawukhahlela kodwa Makhamena wawuzolusa. Oh yeah. Wabhonga saphubesi nje. Wabhonga yaluze Mana fethu awuchazele fethu usinikeze ulwazi fethu because yabo nje mina ngiyazi fethu lo khona umuntu osilisa fethu odayisayo mahosha
ukhona nangu hayi manje ngizwa senginengane phela manje kunomfazi manje eshadile yes maho yes maho wazothola nemali yokuyidweba kanje lo masimba wafaka emzimbeni mana mfethu awubheke nje ungathatha ibhukuda awuchazele mfethu yabo nje mfethu ngeke bafethu yazi lalelani ngiyamnika ungizwe ishow yakhe kodwa manje izophela izoqalwa yimi ishow yakhe mase iqedile lalela mfethu khona amadoda nabafazi acanga ukuthi abachamisa abonelisa babonile abafazi ukuthi bathandela ukuthi banemali nani mina angithengwa abafazi abanemali ke mina yangizwe ungizwe kahle ngizwe yabo angithengwa abafazi abanemali mina ngalesa sikhathi abafazi bama politicians nani angeke ngibachaza ukuthi usibani bani ngiyababona lapha abanye bachaza my wife bashuta izithombe lapha kweSABC1 ngithi ngadla lapha mana ubani ufuna mana ke uyangizwa ujika ukhokhela uthi uyadla ngiyakhokhelwa ukuthi ngiyabachamisa umsebenzi wami akusiyo ukuchama umsebenzi wami ukubachamisa mawuzokumnandi wena bese uyachama ke ngoba phela uyachama nawe phela kuyadependa masenijwayelene masenijwayelene khona la so ungachamile wena akwenzeki lutho ungachamile akunandaba nje ngiyakhokheleka phela bangikhokhela muthi ngihambe ngendlini so manje uthitha nje ama-round amanga uthenga wangaki mhlawumbe lalela ngicela ungizwe ukuthi kahle mfana wami inhlanhla unayo ngiyokutshela iqiniso lalela ungamanyala lezinto bengizenza no ngizwe awunalungelo lokungijaja ngizwe ngoba mina lalela qhubeka awunalungelo lokungijaja ngoba mina ngazalwa umuntu wesifazane wangilahla ngina 2 hours la eBhuqwini kaDojo omunye mama wangikhulisa usizakhela shaba fethu washona abantu besifazana laba engikhuluma ngabo bangaphi bawu2 ngizwe kahle ngizwe mfethu ngicela ungizwe washona makashona ngisheka lo sisi bakhe lalela mina show yami manje wakhola bawona sekweyami show yami sekweshow yami manje makashona yena ngisheka nosisi bakhe bangiphatha kabuhlungu ngaba nje into nje ehluphayo nje endlini ngina 7 years kuba yimina umuntu ontshontshayo kuba mina ophatha abantu kabuhlungu yonke into esenzeka endlini bakuyinkinga yami watshotsheka ibhayisikile eBMX angazi uyakhumbula iBMX ngizwe ngiyayazi kubeka bethu ungamunkopolo makulahleka iBMX fast ne ngizama ukusenza kancane story sibe sincane kwenzeka kwalahleka ibhayisikile next door bebengibiza uNgcapho uyawazi ukuthi uNgcapho yini chaza ukuthi uNgcapho street kid yes so makulahleka ibhayisikile kuthiwa bebejwayele ukuthi makufika class uthiwa uNgcapho okwenzeka uthiwa uNgcapho umuntu ubuzile nje from next door ukuthi alibona ibhayisikile uthiwa silibonela uNgcapho bangivalela babengivalela kule ndlu leyo la ka-R babengivalela ngina 7 years ngidayise kuphi ibhayisikili ngina 7 years bese dlulile ku7 ngidayise kephi ayasazi okay angithi uvumelane nami kodwa ngina 7 years ngaleso sikhathi washo dayiswe yimi bangithatha bangivalele next door mabe ngivalela ngangicela ukuthi uma avuke emathuneni azongivulela lesicapha ukuthi ma ungasivula lesicapha ngihambe angeke ngiphinde ngibabone bonke laba ngeke ngiphinde ngibuye ngakwenza lokho namanje ngila eThekwini angizanga lapha angije lapha bakithi uyangizwa kahle mina bengifuna ukuphila asha isicapha eThekwini awasha ama-taxi ngayenza ngabasa umlilo la eBree benginama stand by4 la eBree la ngibasa umlilo ekseni ngo4 umlilo bese uvutha beka istove amalokuzana amabhodi lapha amanzi for itiye ngihambe ngisama taxi itiye erenkini so awunalo nje ngizwe nje ilungelo ukuthi ujaje mina ukuthi ngidayise ngomzimba wami ngoba wena cha noma wadabuka usuziyosi asimi ube umahosha wami ubhebhisa kodwa mina la lenja lena noma ingachaza ubuntandane kusukela ekhadi eziyofika phansi ithi yatshotha amabhayisikili no2 weeks ifikile emhlabeni ikhulume yonke imilingo ebhedayo angidabuka inhlobo nje
uyabhetha nje mfana wami uhambe uma usho ubhebhisa izalukazi ubukisa inze impunga amaleba amade amanye ashwabene lize likhudluzwe libanjwe ngesandla ilebe uzofende kahle yonke leyo nto leyo nje yonke lenkwantshu nje oyidlayo yezalukazi udla inkwantshu yezalukazi umfana ongaka usho nje mfethu wakwamthini usho nje wakwamthini mfethu umuntu ono 70 ugogo not 70 phela lalela le uthi ngikujaje igolini nibulele nina obheke khuluma ubheke asifebe ngempela ubheke hlalisa kwesifebe ubheke bacingwane imizi yenu iqiniswa yithi ngalesi sikhathi ngisawo la mfana lo imizi beyiqiniswa yithi ngoba manje wena uyabuya umyaka umfazi udlula iveki ungadlanga ungamchamisanga ngifike mina ngishaya fast ngichamisa abuye endlini ejabulile umuntu esimama apheke akushayela wamchamisa kuphi endlini yakho kanjani endlini ehotela bayibhukela babhukile bebethela ne-agent angazi ukuthi keniswa mana-ke wayenzani leyo mali ngoba imali yobumnyama ayidala ukhanya hayi ke ngayisebenzisa mina-ke kuphi ukukhanya wadalwe leyo mali yobumnyama ngavula amakhampani aphi njani nje manje obunje akikho nje ucabanga ukuthi nje wena akikho nje ayikho lonto leyo yikho lonto leyo imali ubumnyama hayi ke ngayisebenzisa ke mina uyabona mina imali ezinye ngayisebenzisa ngiyakutshela ke mina mano nawe uyabona imali yokufana besifazana ngayisebenzisa nawe mana fethu nawe babe ngakusevisi nawe babe ngakusevisi nawe kodwa uyivajina wena ubuzo sangene yeyi wena useshilo ukuthi naye imali yezinqa yesi hayi bayisevisa ungachazi into eyiningi bayisevisa nawe uselona nje virgin awuselona virgin angilona ivirgin kanjani bayisevisa mina abantu besifazana hawu kahle hey ubamjila umuntu wayedlula ibamjila wakuthinda nawe ingqini okay vithi hayi nginsizwa mina kanjani no lalela vithi insizwa nasiva le fast futhi le ndaba le ngoba ungizwa akafuni ngiye la ngifuna ukuya khona ungizwa uyazi ukuthi ufuna ngiye asambeke siyekhona asithuthele siyekhona ufuna ukuyivala manje lalela imizwe yethi mawulala nabantu ongabathandi lalela mawulala nomuntu ongamthandi for imali suka kube isipani kodwa uphinde sometimes uthathe futhi leyo mali uyokhokhela umuntu omthandayo ukuthi ulale naye uyangizwa kahle ngizwe ngilalela asibuyele kuwena macingwane sese right